engiyithandayo ngoKhuzani nasekukhombisile kaninginingi ukuthi umsebenzi wakhe uyawuhlonipha, umsebenzi wakhe uyawuthanda, umsebenzi wakhe uyawunakekela, umsebenzi wakhe uyaqikelela ukuthi uhamba kahle. Kubaculi nje bekhona bonke, uKhuzani ungomunye wabantu abawuhloniphayo umsebenzi wakhe, abawuthatha serious. Uyafika kuma-interviews, uyafika emcimbini, lapho amenye khona, uyafika emshadweni, abantu asebenza nabo, uyafika. Konke uKhuzani akwenzayo uyakwenzisisa and uyakucabangela ikusasa ukuthi kuzoba kanjani ikusasa. Okunye abantu okumele bakwazi ngoKhuzani, okumele beku-understand-e, akulula ukuthi e-South Africa kuphinde kube nomculi oyoke afane noKhuzani. Babekhona oMgqumeni, babekhona oMtshengiseni, babekhona oBhek Musi, babebaningi nje abaculi abakhona. Kodwa uKhuzani unendlela yakhe yedwa yokwenza izinto. Uye olidayo ekwenzeni izinto, abanye bese bayalandela. Into zokutrenda zama-trending songs, amamiliyoni, uKhuzani wuye owawufakayo lowo mqondo loyo, wuye owawufakayo lowo moya loyo. Ngiyakhumbula nje besakugxeka ukuthola kwama-views ku-YouTube, bekumatanisa nokuthengwa isikhathi eside ngoba nakho kwenziwa uKhuzani. Kodwa kwathi mase kwenziwa abanye abantu baqala kwaba into ehlukile, kwaba yinto enhle emehlweni abo. Manje uKhuzani engingakusho nje kafushane, akaseyona inkosi yabo. Ungqongqoshe wayo yonke iminyango ofuna ukuhamba kuyona. Emcimbini uyamthola, ekuhleleni komcimbi uyamthola, ekuhlukaniseni unyaka uyamthola, ekutrendeni uyamthola. Abantu abaningi abayombona uma ekhona ey'ndaweni ey'njengo-workshop, kugcwala itheku, kuminyane, uyakuthola. Konke ko-TV, kuphi uKhuzani ukhona. Emcimbini, uma edlala isiteji, wenza kakhulu. So, angeke-ke samfanisa uKhuzani nabaculi abakhona kumanje e-South Africa, especially uMaskandi. Bona bangabukela kuKhuzani, kuhle lokho. Kodwa uKhuzani usenza okungaphezulu, okuyinto yakhe yena yedwa, engadinge kunconywa omunye umuntu ongamthandi ukuthi hhayi wenza kahle, but cha, kuhle konke akwenzayo. Asithembe-ke lensizwa ukuthi abanye abasakhula oMaskandi bazofunda kuye, bebone indlela yokwenza izinto ukuthi uma ufuna ukuhlela izinto uy'hlela kanjani. Lensizwa inanekhampani yokurejista abaculi ngaphansi kwayo, i-IGP. Inanekhampani asizana nayo ngendaba zokuthi u-clean, yabo, naye uyingxenye. Kuningi akwenzayo, kuningi. Angisayiphathi-ke imicimbi. Lokhu aqala ngo-2019 ukwenza imicimbi igcwalise. So, abantu bangazama-ke mhlawumbe ukuphika-ke amandla kaKhuzani, ukuphika i-impact yakhe, bephike ngayo yonke indlela. Kodwa angeke umuntu owahle amandla akhe, as much as kukuningi ukukhuluma okukhulumekile, kukhulunywa egameni laKhuzani, ekhulumeka kabi phezu kwazo zonke izinto ezinhle azenzile. Kuba nama-activation mezoba nemicimbi, enza zonke izinto ezinhle, eholela abaculi kade sebehleli bengasaholela, bemkhalela abanye ukuthi abaqashi ngani, kodwa ababakhaleli abanye abaqashi abanemicimbi ngamaskandi. Kodwa mase kuKhuzani bekhala bekhuluma ukudabuka imlomo. Kodwa-ke still uKhuzani aqhubeke enze kahle, eyibonakalisa ukuthi why eyingqwele, why eyinkosi yabo bonke oMaskandi. Abanye bayinkosi ngamagama, abanye banonyaka ney'nyanga eziwu-5, khani beyicabanga ukuthi-ke bayizinkosi ngalokho. Cha, uKhuzani le game kade ayiqala, usuka kude kabi kwamantshontsho, kuphi. Evala imicimbi emikhulu. Kodwa-ke angeke sikhulume kakhulu, kuzoba ngathi siyalanda iy'ndaba mhlawumbe siyayiphinda. Kodwa bese kukukhumbuza nje abantu ukuthi uKhuzani uhluke ngani,
kwabanye abaculi futhi akasoze afana nabo. Enye into-ke enihlale niyidumisa ngayo e-wrong nithi unomona. Khuzani usewenzele kakhulu uMaskandi, kuningi akwenzele khona egameni kaMaskandi. So lokho kuyomele nimhloniphe, niyeke ukumbengceza, nifake uKhuzani lapho angangeni khona. Khuzani usebenzele uMaskandi, wenza izinto ezinhle ey'ningi abantu abayi-recognize-ayo. Esinethemba ukuthi abantu abaningi bazofunda kuyena bebone ukuthi cha, empilweni uma wenza kahle i-recognition uyayithola efanele. Ngiyabonga.